Siyabonga kakhulu umyalezo nje ukuthi singethuki masibona usobaba ephuma kancane uzophuma buye ucela ukuthi axolise kulokho ningaphazamiseki uzobe esakhona nathi. Ngithande ukuma la mkholo ukuthi niyangibona nonke ngapha, especially because nginqena ukuflathela usobaba noDini. Lana amadodana angicele ukuthi sizoxoxa ngendaba ethi the role of men in church and society, ne-Anglican perspective of the saints abangcwele. Mhlambe ukuze lolu daba sihambe siluqonde kahle silu-understand, sizodinga ukubheka inkolo yobuKristu uqobo lwayo, bese sibheka nenkolo yase-Afrika nokuthintana kwenkolo yobuKristu nenkolo yase-Afrika. Inkolo yobuKristu yona uqobo iyodwa nje, asivumelane ukuthi iyi-secondary religion ezizweni eziningi. Masithi iyi-secondary religion sisho ukuthi ifike inkolo yobuKristu ezindaweni eziningi, kuvele kunezinkolo zakhona. Ngazi noma abazalwane basangizwa yini. Inkolo yobuKristu ifike kakhulu kumbe ekuqaleni esizweni samaJuda esasinenkolo yawo, noma nabo babehlukahlukana ngezinkolo ababekholwa kuzo ngalezo zikhathi, kodwa zikhona izinkolo ezazikhona. Bekubusa amaRomane namaGriki, ikakhulu miqala iphakama indaba yobuKristu, bathi phecelezi it's the Greco-Roman Empire. Ngalezo yikhathi kunezinkolo zamaGriki namaRomane ezazivele zikhona, kunonkulunkuluwana ababevele bekhona. Kanjalo nathi Afrika isifice inkolo yobuKristu, sivele sinezinto esikholwa kuzona. Ngizomphikisa manithi cha, mina ngazalwa ngiwuKristu, akukho nkolo enye engiyaziyo. Isifica nje lenkolo yobuKristu eAfrika. Abantu base-Afrika babekholwa kuNkulunkulu, babazi ukuthi ikhona into engaphezu kwakho konke, kumbe enamandla ngaphezu kwakho konke okudaliweyo emhlabeni. Ngizokwenza izibonelo ziqonde kakhulu eSouth Africa, la nginolwazi engingama ngisho enkantolo ngalo. Enhla neAfrika nakhona bebekholwa uNkulunkulu, kuphela nje into ebiyenzeka ukuhluka kweperspective, kumbe ukuhluka kokumchaza lo nkulunkulu, kumbe kokuyichaza lento enkulu kangaka ngaphezulu. AmaZulu abenomveliqangi ethi owavela kuqala, futhi owayekhona kungakabi khona lutho, wayesekhona. EbesiGenesis athi in the beginning, ekuqaleni uNkulunkulu wayekhona. uJohane athi aqhubeke afake noJesu athi ulizwi wayekhona uNkulunkulu ekuqaleni. NoGenesis meqala ukuthi ekuqaleni uNkulunkulu. Ngakho uma bethi laba besiZulu umveliqangi bakhuluma ngalowo wavela kuqala kungakaveli lutho, bathi
ngeSuthu obabumsiye bathi mudimu. Igama elithi mudimu ngibe nenhlanhla ke yokwazi ama languages. Elithi mudimu basho ukuthi phezulu, mabethi mudimu bese bethi uNkulunkulu umudimu, kusho ukuthi into ephezulu uNkulunkulu ngokwabeSuthu. Bese athi aMandebele uzimu, uzimu nakho kusho into enamandla nenkulu kunezinye. Yingakho amaZulu ethi mekhuluma ngama-giants athi amazimzi, ngoba yinto enkulu kunento enormal. AmaNdebele ke ambona eyilokho kumbe kubona uvela eyileyo nto enkulu kakhulu kunezinye izinto. AmaXhosa athi uThixo, uma analyze leli gama elithi uThixo lithi worthy of worship, odinga ukukhulekelwa, odinga ukudunyiswa. Ngakho amaXhosa mebona le idea kaNkulunkulu abona into edinga ukudunyiswa, edinga ukuthi kukhulekwe kuyo, kukhulekwe ngaphambi kwayo. AmaVenda wona athi ishikwembu kucishe kufane nozimu, ibona amandla ngolimi olujwayelekile isikora into enkulu enamandla. Ngakho ngizama ukuchaza lama languages, hayi ngoba ngiyilinguist kodwa ngoba ngizama ukuveza ukuthi abantu abamnyama bebezele bekholwa kuNkulunkulu, bekholwa ukuthi akhona amandla angaphezu kwamandla asemhlabeni. Even before Christianity was introduced to Africa, iChristianity ke mayingena eAfrica isikhathi esiningi associatewa noMark umbhali wevangeli okuhuye owaphelela eEgypt. Sizosikhumbula istory sikaMarkus owadonswa ngehashi, omunye wabafundi bakaJesu wadonswa ngehashi waze wafa. Kuliwa nenkolo yobuKristu. Kuliwe nani nenkolo yobuKristu na? Njengoba ngiqale ngasho, ngoba iyi-secondary religion ebantwini. Manje abantu abafuni ukuthi uma usungena enkolweni yobuKristu bese kulahla lokhu okubambile. Iyona lento eholele ekutheni noBernard Mizeki agcine ebulele, ngoba abantu uma usukhuluma ngobuKristu kubona ukhuluma ngereligion somehow foreign kubo. Bese ke kuhambe kufike izinga la kukhona izinto esizibiza phecelezi amagama aqinile wona kodwa alula masisiwachaza. Kunento esiyibiza ngokuthi i-syncretism. I-syncretism le kuwukubamba izinkolo ezimbili ngesikhathi esisodwa. Ngifuna ukuthi sikulalele kahle lokho khona sizokuzwa umehluko bese sikwazi ukuhlukanisa. I-syncretism kuwukubamba izinkolo ezimbili ngesikhathi esisodwa. Kusho ukuthi ukubambile ubuKristu ngala, kodwa futhi awuyilahlile inkolo yobuAfrika, which is not what Christ. Uthi esifundweni umulalele kahle ivangeli langesonto eledlule, uthi angizile ukuthi kube nokuthula, ngizogqatha uyize nendodana bazoxabana, unina nendodakazi bazoxabana. Umakoti nomameza lisho njalo ivangeli ngesonto eledlule, ngazi noma siyakhumbula yini. Ngani ngoba kukhona lokhu ekufanele ukulahle.
was not being literal mayethu yise nendodana bazoxabana. Into ayeyigcizelela eyokuthi phuma kwi-comfort zone, phuma ekwazini lokho okwaziyo uze ungamukeli lokuhle ekufanele ukwazi. Ngakho uma usudecide ukuthi ungena enkolweni yobuKristu, i-syncretism ayisasebenzi. Kukhona lokho esekufanele ukuthi ukulahle bese ubambelela enkolweni yobuKristu. Benatniseki did that. Walahla okuningi ukukholwa, wathatha inkolo yobuKristu, wasebulawa, ebulawa ngoba abantu bengafuni ukulahla okudala bathathe okusha. Ziningi izinto ezi-associate-wa nenkolo yobu-Afrika ezingekho godly or ezingenabo uNkulunkulu. Inkolo yobuKristu ethe mayifika yasifundisa ukusuka kuzo. Sisakhuluma nge-syncretism, dual religion. Ngapha kwesinye isandla kukhona esikubiza i-inculturation. Ngike ngizwe abefundisi beyikhuluma kakhulu mhlawumbe masihlangene ecathedral. I-inculturation ungayididanisi ne-syncretism. Inculturation kuwukuthatha lenkolo entsha kodwa uyiphile ngeculture yakho. Akukona ukubamba inkolo yakho nenkolo entsha, kodwa ukuthatha lenkolo entsha uyiblende nenkolo yakho okuhambisanayo kodwa. That is inculturation. Ake sixoxe manje istory isikhathi ekunikwe sona ngicabanga ukuthi sizokwanela. Uma ungena esontweni labantu abamnyama, mufika la esobantu, ufika amadoda ehleli bodwa, omama behleli bodwa, intsha ihleli yodwa, ingane zihleli zodwa. Mufika esontweni labelungu, ufika ubaba ebamba umama ngesandla, bedonsa izingane zabo bayohlala kwiphiwu eyodwa. Siyawuqaphela umehluko lapho. Mhlawumbe ukhona oseke wakubuza ukuthi umbuzo ojwayele nje uqhamuka, especially kubantu abangafuni ukukholwa, ukuthi yini inkolo yobuKristu ifike nabelungu, so they will put it. Kodwa ungakazi ubona umlungu egqoke i-uniform, ungakazi ubona umlungu ewumhlangano othize enkonzweni, sesike sayithola imbuzo enjalo. Impendulo yaleyo mbuzo isimple. Inculturation ukuthatha lenkolo yobuKristu siyiphile ngeAfrika. Nasi isAfrika. IsAfrika ubuntu. Njengoba sengike ngasenza isibonelo esontweni, madoda ahlala wodwa. Impilo yomuntu omnyama kumbe yomuntu ongumAfrika, it always belongs somewhere. Umuntu omnyama kumbe umuntu ongumAfrika akaphelele ngaphandle komunye. Umuntu ongumAfrika njengoba silana nje ngale ngaseLuthela ngakoMahlanyeni, ungangibuza ukuthi ngikwazela lapha eMahlanyeni. Umuntu ola ozalelwe la wakhulela la, mebona umfana wangale uthi owangasekhaya enguyamazi. Umlungu uma akhela la nje phesheya komgaqo akazi nokuthi kabani isibongo. Niphikise manje.
ey'hlanganweni yingoba thina abantu abamnyama we always belong to a certain group. Kukhona iy'ngane abantu abamnyama mabekhulu, iy'ngane and uyangizwa uma ngithi iy'ngane, bese kuba khona abafana namantombazana, bese kuba khona amatshitshi neyinsizwa namabhungu, kube khona amajongosi ahambisana nalamajongosi, amatshitshi ahambisana namabhungu, amajongosi kube khona obaba nomama. Ngakho impilo yomuntu omnyama ibelonga egroupini ethize by default. Sithathe leyo mpilo yomuntu omnyama sayiphila ebuKristweni, sase siba zinhlangano ezithize ngoba we want to belong. Umlungu akanaqala futhi akumphoqa ukuthi angene ey'hlanganweni ey'thize ngoba ispirituality sabo asinayo leyanto esinayo thina yokuthi ngeke ngidle ngilale ngisuthi kamakhelwane bengadlile. Esilungwini kungabaswa i-bright stand iphunga lokulizile ngapha uma ungamenyiwe awudli. Kodwa kubantu abamnyama uma likelama nje itende sekuyisimemo leso ngoba we always belong. Iyo ke lento eyenza kugijime kube nomehluko madodana kaBernard ukuthi ukubamba izinkolo ezimbili nokuthatha okuhle kule nkolo ukuhlanganise nokuhle kwale nkolo kuphuma inkolo eyodwa. UbuKristu ke bungene kanjalo kuthina, bungene ubuKristu basifika sinezinto esikholwa kuzona, basifika ubuKristu sinezinto esazi ukuthi zinamandla singakamazi uKristu onamandla kunakho konke phezu kwakho konke. Zikhona izinto ukuthi makuqhamuka umuntu ongakholwa mhlambe nokholwayo kwesinye isikhathi azosichallenja ngazo. Nina yini nenze kanje, nina yini nenze kanje. Ivangeli namhlanje silizwile eseliphinda ucelebrate la induna yekhulu ithi uJesu, Nkosi angifanele ukungene phansi kophahla lwakho. Isho ngezwi kuzobe sekwenzeka konke kufanele kwenzeke ngayo. Ikhona negospel ethi uJayiru wathi uJesu indodakazi yami ifa manje hospital, wasuka uJesu there and then wahamba naye. So kungenzeka ukuthi uJesu wena ngokwakho umbuka ewumuntu ozokwazi ukufinyelela lapha engafikanga physically isinde indodana yakho. Kungenzeka futhi ukuthi wena ufuna uJesu ukuthi uhambe naye ayobeka isandla sakhe endodakazini yakho ukuze ngifuna ukuthi ngikaciselele ukuthi inkolo yobuKristu njengoba isekondari ezizweni eziningi izoba nama question marks amaningi, izohlaselwa ngeindlela eziningi ngoba yilo uyibuka ngeyakhe indlela ngeperspective ye-context yakhe, nalo ayibuke ngeyakhe indlela nge-perspective nange-context yakhe, bese ekwazi ukuhlaziya based on i-experience yakhe. Bese omunye akunina nizenza ngcono nina ningamaKristu, why ningakwenzi okwenziwa ezweni?
zikhona mhlambe nendlunkulu kusafanele yenze iproject yokusilungisela siyisizwe as i-custodian ye-culture sikwazi ukuhlukaniselwa phakathi kwezinto ezingumkhuba esizweni sethu nezinto eziyisiko esizweni sethu nezinto eziyimpilo nje yemihla ngemihla kodwa esesicabange ukuthi ngeke kuphileke ngaphandle kwazo. Ngiyasithanda isingisi ngoba sikuhlukanisa kahle. There is a norm, there is a habit, there is a culture, there is a tradition. Bathi abanye senza iBible study mfundisi ukuya enyangeni ku right noma ku wrong. Impendulo yami iyathangaza. Ukuya nje lapha uye lapha kaBabudube kunomkhuhlane uyothi baBudube angiphilile. Ku wrong yini noma ku right? uDube bese kucubela lezinto ayixubayo akunike ubulamula akubiboza athi hamba ubilise uphuze uqhume ulala yini wrong lapha ngoba noma kuyafana noma ngingaye clicks noma ngingaye discount bazofike banginike iMac Lemon eyenziwe ngolamula neboza lo uDube naye anginike bona why kungekho wrong ukuya ediscount kodwa kube wrong ukuya ku so ke sesingena kule ndaba manje ye role of man in church and society umsebenzi angine ndaba kangako nokuthi ku wrong nokuthi ku right into enginendaba kakhulu nayo i-intention yaloko okwenza ukuhlaba ekhaya ku right noma ku wrong imfundisi it's African anginendaba nokuhlaba ungahlaba usibize sisodla inyama bakithi alikitha into enginendaba nayo i-intention yokuhlaba inhloso yokuhlaba ngakho thina esesingamaKristu esesithathile lenkonzo yobuKristu ukuhlaba kuthina sekunenye iminingi kuneminingi engasafani nokuhlaba komuntu ongenaye uKristu ukuya kwami kuba kuDube sekunenye iminingi engafani neminingi yokuya komuntu ongenaKristu ukusebenzisa kwami izihlahla nemvelo sekunenye iminingi akusafani nomuntu ohlanganisa isihlahla engakholwa uJesu ngakho into esiyiquestiona kakhulu i-intention yakho ukwenzelani asibi nokwenza kwakho ngakho le nkolo ke yobuKristu ize kithi yafika sayamukela ingene yagcila kakhulu nge-16th century la kulamazwe ase Southern Africa ama-missionary efika ezoshumayela uJesu ophilayo yafika kabuhlungu-ke futhi ifika kwi-political situation or political context eyayingeyinhle umuntu omnyama ephucwe izwe lakhe wacindezelwa ama-Europeans bese iqhamuka-ke manje isiba naleyo negativity or lokho kungathandeki kubantu bendabuko ngoba ikhona i-idea engeyona ethi lenkolo yobuKristu ize nayo ukuzocindezela umuntu omnyama ngakho ifike ngesikhathi sepolitics esingesihle ngesikhathi secolonialism ukolonizwa amazwe abantu abamnyama becindezelwa benziwa izigqila kanti nansi nayo isiza ngefull force lenkolo yobuKristu yasiba associated nobandlululo lwabacindezeli
kanti akunjalo. Leli Bible esilifunda la, it's the very same Bible abayifunda eEurope, the very same Bible efundwa eNetherlands. Ngithi Netherlands specifically because uYan van Riebeeck owafika kuqala eSouth Africa ephuma eNetherlands. Nakhona bafunda the same scripture, nakhona benza the very same liturgy esiyenza la. Ngani ngoba ayibizelwe noma ayenzelwe ukucindezela noma ukuba into epolitical. Bengithi akudlule iyona yonke lento yale history yenkolo yobuKristu uma sizongena kwinxaxheba kumbe iphathi ekufanele idlalwe indoda engumKristu esontweni nasemphakathini. Njengoba ke sike sabeka ukuthi esontweni lenkolo yobuKristu ithebe ifika sase siblenda nokuhle kwesiAfrika lokesithe i-inculturation ukuthi sizoyiphila thina lenkolo yobuKristu ngendlela yesiAfrika kumbe ngecontext yesiAfrika. Thina sizoba ama-Africans angamaKristu. Asikuhlanganiseke sikubuyise ndawonye kube i-inculturation ezokwenza isense. Uma ke sivumelana ngokuthi izinhlangano lezi ziwumphumela wokublenda the two traditions, the Christian tradition and the African tradition, uma siblenda kokubili kwaseqhamuka ukuthi thina esingamaKristu angama-Afrika sifisa ukuqoqana ndawonye sibe yilamaqembu esifuna ukubhilonga kuwona, kodwa ngokubuka isibonelo somuntu othize owahamba phambi kwethu, in our case okunguBernard Mzeki. Even inkonzo iyaseshesha uqobo lwayo, ukuhlelwa kwayo, wena ongumAfrika ufike ufithe khatha kuyona. Ngani ngoba as much as ziningi izincazelo ama explanations nje, ama symbols enzekayo enkonzweni, kodwa wena ongumAfrika into yokuqala ofika uyibone uma ufika enkonzweni ufika ubone ukuthethelelwa nokuthethelelana, ulaleli instruction ebese uzinikela, ebese uamukela umzimba negazi likaKristu. Akuphelelile lapho, ubese uphumela emphakathini. Sinaleyo inkinga nje ukuthi iEucharist thina siyiqeda esontweni make kwathiwa hambani ngokuhle niyothanda nisebenzele inkosi, ukuthi thina kusuke sekuphelile, kodwa cha kusuke kungaphelile. Upart 2 weliturgy uqhubeka ekhaya nasemphakathini nasemsebenzini nasesikoleni, sekuqhubeka upart 2 waleyo. Wena ungumAfrika ke usuya identify nale liturgy, lama main parts of liturgy engwabalile: ukuthethelelwa nokuthethelelana, ukulalela nokuzinikela nokumukela, nokuhambisa okumukelile. Uma sizoba nemicimbi emakhaya ngesiAfrika, hayi lezinto esizenza manje zokuthi even ubhuti wami omdala sengizomtshela ngolesithathu ukuthi ngiyahlaba ngomgqibelo, yayenziwa leyo. Kwakuhlalwa phansi emndenini kukhunyelwane umlotha, thi ukhumelana umlotha, naloya owayekade engathi wakhuluma amagama asulayo ngelinye ilanga ukuba khona la azohoxisa amagama olise, kukhunyelwanwe umlotha, kuthelelwanwe amanzi, ngoba lo mcimbi esizowuqala ngeke uhambe kahle inhliziyo zingahlolelele. Same thing esiyenza la. Sibuye silalele i-instruction
ngimzwile usobaba makubusiswa umuzi esebusisa igumbi lokuhlala ukuthi igumbi lokuhlala kusilo nje elokuhlala kubukwe iTV kuphela kodwa yigumbi lokuthi kuhlalwe kukhulunywe nanso-ke la isimthinta khona ubaba ongumKristu ukuthi asinaso isikhathi semindeni yethu. Ngakho kuzothi-ke uma seyenziwe le instruction kwi-liturgy yethu yangesonto okufundwa kwezifundo bese kuba khona ukuzinikela silethe isipheko emcimbini la kuhlatshwa khona imvana yezulu siye silethe-ke nathi isipheko kuqedwe kubusiswe ebese sidla masiqeda ukudla njengasekhaya nje uzohamba nawe nesijupana sakho naloya angithi kuba khona lo hleli kuloya round ebekwe kuyona inyama uma sebehamba abantu uma nesika nje esika efaka eplastikini wena hamba nalokho wena hamba nalokho wena hamba nalokho sewuyothi nawe ufika emadadeni usuka esobantu ufika ufudumeze leli qatha bese ubabiza baseduze ubatshela ukuthi ngiphuma kamfowethu esobantu ngibuyela nali iqatha bese kusikelwa nokudliwa yisi-Afrika ke leso kodwa uma sesisithatha lesi-Afrika sisibuyisela enkonzweni ukuthi uma usumukelile bese uphuma ungapheli nje ngokuthi sekumukele wena sekwanele lokhu osukumukelile akuphumele emndenini wakho kuphumele emphakathini okuwo kuphumele emsebenzini kuphumele esikoleni kuphumele ezweni ufike ubize abantu muphuma esontweni uthi ngiphume enkonzweni niyazi umfundisi uthe wathi ngaleyo ndlela sizuza imiphefumulo ngoba siphume nabantu abaqondayo ukuba ubaba wasesheshi ngokwesi-Afrika yini ubaba into yokuqala is a sign of unity ubaba sign of unity yefamily symbol yokuthi lo mndeni uhlangene ubaba inhloko yekhaya eqinisekisayo ukuthi umndeni uhlangene umndeni uyathandana umndeni ubambisene umsebenzi kaBaba ukwazi izinkinga zomndeni umsebenzi kaBaba ukuprovide for umndeni umsebenzi kaBaba ukuprotecta umndeni umsebenzi kaBaba sinobaba ke enkonzweni namhlanje othi mawuzwa ngandlebenge kuthiwa kunomsindo kuleya parish akukho ukuthula lapha kucatshene kuleya parish mawuthi uyolunguza ufika ukuthi kunendodana phakathi mawuthi uyolunguza ufika ukuthi kunendodana ayikho nje phakathi yiyo ephehla umlilo yiyo efaka izinkuni uphawu olukhulu lomuntu wesilisa ngokwesi-Afrika ubumbano ake sithathe konke lokhu ebekufanele ngabe sithi masikhuluma ngokuthi ibandla kumele lihambisane nesiko lethu ke siqale silungise lapho singakafiki ekujafeni ekutheni isithembu yisiko ngakho ibandla kumele lisikede lesikhathi sithini sijahe la kodwa asikafiki ekuqoqeni ibandla asikafiki kuleya unity yebandla asikakafiki ezingeni lobaba kuthi lezi ngane zabafana namantombazane ezikhulayo ebandleni sizigone sizivikele kuma-scavengers agwelela ngaphandle umsebenzi wethu singobaba bebandla ukuprotecta labantwana
umsebenzi wethu singobaba bebandla uthi umthembu yebo sijahe kusona isithembu. Isizathu esikhulu esike sisizwe uma abantu bethi bafuna isithembu, isizathu esikhulu umvelazi kusuke bathi bafuna ukwandisa umuzi. Bavuma kakhulu bathethana. Ake siqale sisifune lesithembu ebandleni, ke sifune ukwandisa ibandla. Ngaphambi kokuthi ke sisifunele the physical part of it, or ke sisifunele imizimba yethu, or ke sisifunele ukuthandwa yithi lokuhle emehlweni ethu, ake sisifunele lesithembu ukwandisa nokukhulisa ibandla. Umsebenzi wendoda ukwandisa nokukhulisa ibandla. Ngakho i-evangelism yeyenu. Iwumsebenzi wenu, asizuvangela kuphela ngoba kune-commemoration. Ukube bekiya ngami bekuyothiwa noma kunini, God knows we are praying ukuthi kungenzeki. Kodwa kuyenzeka ukuthi noma ngabe kuthiwa kunini la kunomsindo khona, amadodana afaka kuma WhatsApp groups awo athi kusasa siyosonta lapha la kunomsindo khona ngoba sifuna ukuyofaka ukuthula singobaba. Ake singahlangani kuphela ngoJuni, ake sihlangane nasekuxazululeni izinkinga. Idayosisi lethu like labika before ngeyinkinga zeyimali ezazikhona, amadodana ahlangane athi umsebenzi wethu njengobaba ukuprotecta idayosisi lethu. Ihamba le ndaba yobu-Afrika nobuKristu ifike la uBernard Mezeli into ayibulawele ile yokuthatha ubuKristu abuthathe kunjengoba bese ekufundisa abantu. Indawo abulawelwa kuyona ngomlando esiwaziyo indawo eyayiseduze nomgede okwakholwa ukuthi kuloyo mgede kunemimoya enamandla, imimoya ethize. Abantu baleyo ndawo eMashonaland babeya kuloyo mgede benza iminikelo khona bekholwa ukuthi kunemimoya ethize. uBernard ufike wenza missionary station yakhe eduze kwaloyo mgede. Abantu bangakuthanda lokho ngoba njengoba siqale sasho asithanda ukudedela uma sesizobamba. Inkolo yobuKristu nendoda engumKristu ibe ingumAfrika isho lokho nje kuphela ukuthi dedela phela khona uzokwazi ukubamba. Uma sihlangana emindenini yethu sifundise abantwana bethu ngoNkulunkulu, sifundise abantwana bethu ngoKristu osindisayo, sinikeze abantwana bethu umlando njengoba amakhehla alenza kuqala ekhipha imlando. Uma nisuke ningithakazela nje nithi Msawoli nithi Ndlolo, konke lokho ngiyakwazi kusuka ngoba kunekhehla elalingahlali kwi-cellphone, kunekhehla elalingabuki TV, elalihlanganisa umndeni kukhulunywa indaba zomndeni. Nezindaba zobuKristu asizikhulume emakhaya. Umpristi wokuqala nguwe baba, umpristi ekhaya lakho. Ngakho lento asinayenzi ibe bukhuni, lento yomsebenzi kababa ngokuthi simane sifaka imibuzo eminingi. Thank God sizamile ukuyiphendula eningi. Ihamba ke lento izifike kulesi sihlokwana sesibili sokuthi ngokwe-tradition yase-Anglican wobani bangosandi, the saints.
kudala ke bekune process ngaphambi kokuthi umuntu akuthiwe usaint bani kuthiwe usengcwelisile ne process yakhona eyenziwayo gama lakhe imisebenzi yakhe kuhambe kambe to blessed to venerated kuze kube usaint esheshi sibuka kanjena asithandi kakhulu ukubiza amagama abantu mhlambe sewuke wa notice sinawo ama days ekhalendeni lethu lelithe ukuthi le date i-dedicate bani umhla ka-2 November bese sikhumbula bonke abantu wethu asifake lokho kokugcina bese sidelela imibuzo uma sikhuluma ngebandla elikatholika sithi sikholwa ibandla linye ama-formats of the church siyawakhumbula bandla linye lingcwele likatholika elabapostoli masikhuluma ke ngobukatholika bebandla abanye bethu have a high view of the church kwabanye bethu ibandla alipheleli la emhlabeni uJesu walibutha ibandla emhlabeni waze wafa esiphambanweni mulalela isivumo sokholo sithi wafa wangcwatshwa wehla waya kwabaphansi esinye isihumusho size sithi wehla waya esihogweni athi omunye hawo uNkulunkulu wenu wabuye waya esihogweni cha nakhona wayeyobutha ibandla nakhona wayesayobutha ibandla libuthwe kulo lonke ulilande yonke indawo wenyuka waya ezulwini uhlezi wesokumene sikaNkulunkulu nakhona kukhona ibandla masithi sikholwa ibandla elikatholika sisho that high view of the church ukuthi ibandla libuthwe kulo lonke ibandla litholakala yonke indawo kanjalo naye uKristu uqobo ukhona la ibandla likho lokho ke kodwa akusho ukuthi sibuyele kule yankulumo yokuqala ebese sithatha ibandla labangasekho labalindile abalinde njengami nawo abalinde kanye nathi ukubuya kwenkosi sithathe lelo bandla silenze oNkulunkulu wami anginayisho ukuthi kusuke sekwenze njani uma sesithatha lelo bandla sesinikeza ipower kumbe ipraise kumbe iworship edingwa uNkulunkulu kuphela sithatha okudaliwe umdali sikunika amandla ngaphezulu komdali okudalileyo osanti umpostoli uPaul nebhali incwadi zakhe ukusuka encwadini yamaRomane kuze kuya kweyamaFilipi ubiza bonke ababhalelayo ngabangcwele ubiza ibandla ngokuthi bangabangcwele yebo ningcwele ngoba nihlukanisiwe emhlabeni you are set apart ngombhaphathiso kade sikhuluma noFather Nzobo sizaneno ngendaba yombhaphathiso ukuthi abanye umbhaphathiso bawubuka ngelinyiso abanye bawubuka ngelinyiso ngawo wonke kodwa ameso esiwabuka ngawo umbhaphathiso ekugcineni kwakho konke kuwahlukaniswa emhlabeni uhlukaniselwa uNkulunkulu wamukelwa ebandleni likaNkulunkulu nikwa namandla okulwa noSathane emhlabeni ngakho kusho ukuthi wena ngombhaphathiso awuseyena owasemhlabeni noma usemhlabeni wena usufana nenxusa emhlabeni uyinxusa lasezulwini you are a heavenly ambassador emhlabeni ngakho wena ozokwenza angeke inxusa laseMelika elila eSouth Africa lifune ukuthi iSouth Africa ilishintshise ubumelika ba
zome iMelika la eSouth Africa ngakho ngobukhona baleli inyusa kukhona iMelika la eSouth Africa ngobukhona bakho kukhona izulu la emhlabeni ngakho wena ungcwele ngoba usebandleni eliyingcwele eliqalwe ongcwele nohleli kulo ongcwele linye ngoba lokho esikwenza la wathi omunye ebuza ukuthi yini nina Masheshi njalo anikwazi ukuthandaza from the heart anikwazi ukuthandaza from your mind ubeke leyo nto le ofuna ukuyibeka kuNkulunkulu wena noNkulunkulu wakho impendulo yami yayiyinye kuphela ukuthi thina kwelethu ibandla linye ngakho lokho esikwenza la isobantu njengoba simzwile nje ubaba uMazibuko konke abekwenza la yikho lokho okwenziwe eAustralia yikho lokho kade kwenziwe eZimbabwe nje eyinsukwini kwi-commemoration kaBernard Mizeti into efana ukwenza kwethu lento efanayo siphinda lo page 104 to page 129 akungoba singakwazi ukuthandaza from the heart but the prayer book is what unites us isenze sibe munye utho omunye yena usesonta kaPastor bani ngoba kuyabhora ngesheshi lapha kaPastor bani umnandi yadunya kushawa ama keyboard it's all good and well umbuzo wami wabamunye kodwa ukuthi mangase sisuke manje sivakashe eGoli mina masifike eGoli ngizongena eSt Mary's Cathedral wena uzongena ngizongena mfike ngingacwayile utho ngoba okwenziwa lapha eSt Mary's Cathedral yiko lokho okwenziwa la eSobantu wena uzofika ungenephi wena ngisho ukuthi uRock angigcwele inkonzo yakhe ngizama ukuveza nokucacisa ubunye bebandla lethu nobungcwele babo uthi ke umpostoli Paul me addressa ababhalelayo ubabiza ngabangcwele bangabangcwele ngoba sebezahlukanisele ayikho le syncretism esikhulume ngayo i-inculturation ingaba khona kodwa uyibheke nayo ukuthi ihamba ifikephi ungathathi konke ukungcola ukusebenzise egameni lebandla i-inculturation esikhulume ngayo namhlanje yezinhlangano yiyo eveza ngokusobala ukuthi ibandla licontextual ibandla lilocal ngakho nabakulo ke ibandla especially amadoda ebandla ngokwe-inculturation awaphume abe amadoda njengoba amadoda ayekade njalo ngokwesi-Afrika. Amen. Amen. Angazi noma sisodele inkosi. Sisodele usifana. Asibonge bamsawuli bafowethu ngenxa yesikhathi mayikhona imibuzo ngicela bemithathu kuphela aphendule leyo mbuzo besikwazi ukubhala ibe u3 nje kuphela singabe sisadlula lapho kuleyo mbuzo nje emithathu bafowethu ngenxa mhlambe isikhathi mayikhona imibuzo mhlambe ukuze bafethu azoyichaza yonke isicelo bakumakhuku ukhona omunye nangu ubaba usheke lapha emuva ukhona omunye sinembuzo ewu2 kuphela uzoyiphendula kanye kanye bazobuza bese iphendula kanye kanye bakumakhuku Kristu uyinkosi empeleni baba akona umbuzo kodwa ngokusho ukuthi njoba ukhuluma incarceration ukuhlangana inkinga ukuthi kuthina especially black people silahle lokho kwethu asikwazi lokho kwethu
lokhu ngakwazi okwethu kwenza ukuthi sihambe sigatshela kuzo zonke indawo ngamanye amazwi uchaza ukuthi le lecture efishane idinga iminyaka ngomthetho ucacisa ukuthi thina singobani ngoba isikhathi esiningi sesazi ukuthi mina uma wami nobaba wami angitshelwa enye indoda noma umunye ubaba omunye umama engamazi yikho lokho ukugcina singafinyeleli kahle nasekukholweni yabo. Shenge waza mfowethu ubuzo uphakamisile. uKristu inkosi. Siyabonga kakhulu babafundisi. Ngese sikufundile sabuzwa namuhla. Ngicela ungithushise lapha baba emlandweni we-Christian religion. Kunale lento ethi inkolo iqala e-Ethiopia bese kuzothiwa no inkolo iqala e-Europe bese futhi umlando uthi the eldest Christian church was in Ethiopia and even the Italian students were taken to Ethiopia to study religion. I-question yami ngempela kune-confusion lapha ukuthi ikhalaphi inkolo yethu thina ama-Christians. Thank you. Siyabonga. Inkolo yethu thina ama-Christians iqala lapha eBethlehem kwi-incarnation iqhubeke iye lapha eGolgotha kwi-crucifixion iqhubeke iye kwi-resurrection ilapho nje inkolo yethu thina ama-Christ. Sekungathathwa mhlawumbe indawo ezithize associate because ama-traditions amanye azothi uMark oshumayelile e-Egypt and Ethiopia mhlambe nangolwazi esijwayele ukuba nalo lokuthi thina masheshi inkolo yethu iqale nge-16th century ku Henry VIII yonke leyo into kodwa futhi thina siyazi ukuthi eva ukuthi uJesu esenyukile abafundi kumbe abapostoli nababephendukile ngalezo izikhathi baphuma indawo ngeindawo. Siyazi ukuthi uJosepha wase-Arimatheya uyena owaqala ishishi, siyakwazi lo mawungacheka nje uhlehle kahle nakho uhlehle kahle nje nama-Celtic churches and kuzosilimaza babushenge ukufuna i-date nendawo nesikhathi nomuntu kuzokwenza siluze ifocus ngoba ifocus yethu isekufeni nokuvuka kukaKristu sibheke ukubuya kwakhe.